Alright bafethu, kuhamba kanjani? Themba ukuthi abantu ba-right. Igama uSkhumbu Farm Boy, Mr Wola Malume. Themba ukuthi bafethu ni-right enhla nasezansi. Igama lami nguSikhumbuzo ngwaMpungose isibongo. Abaningi bangazi kodwa bangazi ngoSikhumbu Farm Boy. Ngibhinca nje ngakhona la eMelmoth. Ya bafethu, ngicela niphelele ngobuningi benu. Ngomhla ka-7 ngicela nivive ngedatha. Mhla ka-7 March uSikhumba uzodrop ingoma ethi Wena Kuphela. Ngicela ukuthi niyi-support le ngoma le. I'm back. I'm back. Lokho nje ngakusho bafethu. Yeah. Ngithi I'm back. Music miningi kakhulu nisazowuthola. Hayi, angisahlehli nje amandla. Sengiwalande kakhulu amandla. Phela ngiyona inqaba. Yabo, so ngizama ukuba yiyona, but ngabona sakusiza ukuzenza inqaba lokhu ngihlehla ngihlehla. Sengibuyile manje, ngibuye bukhoma. Ngibuye bukhoma ngempela-ke manje. Izinto ngizenza bukhoma. Okuhle ngami ukuthi angibhali, iy'ngoma ziyayifikela, so abasho bafethu, abasho, abasho, abasho kakhulu. Cela niyi-support le ngoma le. 7 March, Sikhumbu Farm Boy.